le umuzi wakhe ushumele ngekho ungekho sura khona esabatha liluhle makade ungekho ekuseni uNkulunkulu ingilozi methuma inkonzo amelithi ekuseni amen. Mina ngizoxoxa ukuthi bengihambe nobaba ngeSwazini. Shembe ingilozi kade ilethe ekuseni. Beyinika isikhiye. Sabafuna ukungena ezulwini lakhe. Ngiyumntwana ke wala ekhaya. Abayebethi amaNazaretha leli thempeli kulo mzimba omkhulu kangaka khona ingilozi la ekhaya isanda nezwe sibongo sayo uMshumayeli noma isithakazelo sayo besahambe noNkulunkulu bangcwele ehambe bukizwe eladalwa uyena ebuka abantu athi mayebadala wayesebahlukanisa wathi laba bazokhuluma lolu limi babizwe ngalolu limi abalikhulumayo buya eSwazini noma eSwatini. Lapha besontela khona ngizumshumayeli uyahleba uyabheka uthi sibuye eLidzini amaswazi asho njalo thina ngesizulu sakithi kusemtsinsini tsinso ukuzimilela igama lesigodlo saseSwazini sibizwa ngenkosi. Inkosi ingumtsinsi wokuzimilela ngesiswazi kuseludzini ngesizulu kusemtsinsini wokuzimilela kwamakhosi akangona amen. Uthi uNkulunkulu mayephethe inkonzo yakhe noma siqale la sesiya ayina hlangano kaJulayi usongale waseFosrolas sabuna uphakama
ushembe unyazi lwezulu umoya oyingcwele wasezulwini cela wehlele phezulu kwebandla lakhe umoya kade sifutha ngawo ubuNkulunkulu bakhe nomoya kade ephilisa ngawo abantu bakhe eSwazini nezibusiso ekade ezaba esevala inkonzo sicela zehlele phezulu kwabantwana bakhe esontweni. Amen. Sihambele uNkulunkulu sisuke eDumbe ngomsombuluko saye safika eSwazini kwathiwa ingonyama kayikho iphesheya izobuya ngoLwesihlanu isabatha lokuqala ilona elizoba likhulu ngoba izobuya ngoLwesihlanu iphinde ihambe ngoLwesihlanu ibuyela phesheya kunomhlangano obalulekile wamazwe amakhulu anomnotho ophezulu iyonxenxa amazwe aphesheya ukuthi izwe laseSwazini
lishintshe umnotho wakhona lisebenzise amadola ngoba umnotho wamarandi mancane. Iyocela lokho noma sikhuluma ikucelile lokho kuNkulunkulu wasekuhleni yathi cela uNkulunkulu ukuthi lo mhlangano ewuhambele izwe laseSwazini libalwe namazwe number 1 ezweni ngokomnotho. Kusho ukuthi izwe laseSwazini maliphumelela ngeke lisasebenzisa amalangeni lizosebenza amadola. Ilangeni ke ishumi. Ngesabatha leli lokuqala sisethempelini eMtsinsini noma eLitsitsini. uNkulunkulu inkonzo ekseni uyinikeza umfundisi umkhonto. Wakhuluma ngokufika kwaShembe kaMoya ezweni laseSwazini. Ubhombele engakafiki ngenyanga ebonwa umfundisi wayekhona ngesikhathi esingaphambili. Tshumayela abayaziyo abantu kodwa intshumayela la ekhaya izingaguga ukuthi yenze kanini. Wayikhuluma umfundisi wakhuluma inkonzo ethi angikhulumi namaNazaretha ngikhuluma namaSwati ukuthi njengoba uShembe efikile sewuShembe isihlane khona emhlabeni. Kodwa uShembe oqala efike eSwazini azange afike ngenyama, wafika ngomoya, bambona ngamehlo. Amen. Uthi umfundisi wayembona wafike wangena endlini ewuNkulunkulu. Uthi wayesenzela itiye. Ngizoyihalamuza ngoba intshumayeleni yazi. Kodwa uxoxwa umfundisi umkhonza lapha yavuka yaba yitshe masilalele ngoba sasingekho eSwazini. Uthi wafika uBhombela wafika emzini wakwaHlophe. uHlophe wathi mayenza itiye enzela uBhombela kwatholakala ukuthi ushukela ukho. Uthi umfundisi lo Shembe wayifikile esendlini wayithi mayethi uHlophe umuntu kaNkulunkulu akukho lutho ngisathuma unkosikazi ayisitolo uthi avela akhipha isandla abambe emoyeni kuqhamuka ushukela. Akhipha isandla wabambe emoyeni kwaqhamuka itiye, wakhipha isandla wabambe emoyeni kwaqhamuka ubisi. Uthi kumkhonza nitshela amaSwazi ukuthi uShembe mayefike la uze kubo. Ithi inkosi yaseSwazini ngonyaka amaSwati. Inkonzo yobuNazaretha ngiyayemukela eSwazini. Ngalezi izathu sinazi inkonzo zeBhayibheli. Inkonzo yeBhayibheli ayizingakhuluma ngosomhlola. Sasihlabelela kanjalo ngomdedela. Shuma abashumayo. Twadeda singene simkhonze uJehova. Inzalo kasomhlola nosobuza. Ngoba uNkulunkulu besezweni wala umakhosi. Ithi ngonyama ngibonga ngoba ngiyabemukela uShembe ngoba uShembe ukhuluma ngoNkulunkulu wokhokho bethu bezwe lakithi abadala thina akakhulumi ngaleyo uNkulunkulu. Ithi ke ngicela ubuNazaretha bukhule eSwazini. Ngoba yona inkolo engiyibonayo ukuthi uthi ngiyawahamba amazwi kusho ngonyama amaswazi. Uthi la eSouth Africa zikhona izinkolo kodwa ayikho ekhuluma ngoNkulunkulu walelizwe. uShembe unyazi lwezulu luyiphathile inkonzo yokuqala emini lwasindisa umfundisi uGcwetsa. Ufike umfundisi uGcwetsa edonswa ngenduku. Mayifike ethempelini
wasuka uNkulunkulu wathi umfundisi uCwensa uzosifundela umthandazo weSabatha. Singabantu basemhlabeni thina ngokumbona umfundisi ukuthi ubuthakathaka sathi kodwa ubaba ufuna kwenzekeleni umfundisi uzokuwa embhobheni. Wawushaya waze wawuqeda kanti uyasinda. Ngesonto sekuyimgidi sihleli nomfundisi la usixoxela indaba yomlungu obuya phesheya ahlangane naye ngoLwesibili eThekwini. Umlungu uthi umfundisi uCwensa ngifike ngigula umzimba wami ungavumi. Ngase ngithangiye eSwazini ngoba uNkulunkulu seSwazini. Kade ngibanjwe ngesagila ngibambele esagileni ngidonswa ngaso. Wangifundisa umthandazo ushembe ngasinda ngisindile. Ngesonto masihlele umfundisi asixoxela indaba yomlungu kuqhamuka inkosazana ithi uthi ubaba ungahambi uye ekhaya hlala mfundisi kuze kube yiSabatha elizayo nohamba senihamba sevala umhlangano. Besihleli nomfundisi angenalutho. Lento afike iyona ushembe seyisusile kuyo. Uma esixoxela umfundisi uthi kade ngiseThekwini. Ngiyabona beyobona udokotela. Uthi ngihlangane nomlungu. Uthi umlungu ngibuya phesheya. Ngizocwaninga. Fundile lo mlungu. Sazi ngokweBhayibheli. Uthi ngizocwaninga ushembe unyazi lezulu ukuthi njengoba ekhona emhlabeni ubani. Kambe ngoJulayi uzobe khona. Sombona lo mlungu ngoJulayi ezobuka ushembe embuka ngamehlo. Lapha ke eSwazini kukhona imfula. Imfula yobaba, imfula khona womama. La kade sitamza khona amanzi ashisayo masingafuni ukugeza ngalawa amashawa esile kade sinike wona. Besithathe imoto sahambe bashumayela esemfuleni. Khona amanzi abilayo aqhamuka phansi. Kuyabhapha. Kuyagezwa. Kuyagaxa futhi kuwo. Gaxo ikhona mthini. Kuyagcwala abantu bakhona baseSwazini kulawa amanzi. Ayabili ungafika wakhe wenze itiye. Nomama banomfula wabo. Sifice insizwa ziyabhava la. Sifike nathi sihlale sibhava. Bese zisibona lezi insizwa. Bese zisibingelela ezakhona kuyagcwala. Bese zizobuza lezi insizwa zithi nisuka lapha esabelweni sithi sithi siyanibona ngamaNazaretha. Lo mfula lo walamanzi ashisayo abusiswa ushembe inyanga izulu wathi abantu baseSwazini bayophila ngawo. Asihambi thina odokotela la eSwazini siphila ngalamanzi. Hayi kuhle kuwo. Kuhle. Ngiyezwa baba. Ngingalincomela nje wona amanzi. Kodwa hayi kangako. Shumayela uyafida wena kulamanzi angithi. Hayi ayikhandi indoda. Shumayela magubani. Ukufike ngelinye ilanga. Hayi ayikhandi indoda. Enza lokho kuthiwa kuphela egidi. Enza lento kuthiwa kuphela egidi lawa amanzi. Zithi ke lezi insizwa siyabonga. Kufika unyazi. Ekade sifisa ukutshelwa ukuthi ubani uNkulunkulu ofanele akhonze kulelizwe. Kufika unyazi sithi thina awu sonke lesikhathi madoda beningamazi ushembe uDasi yamazi ufikile ngonyaka ophelile. Wafika washiya ibusisi. La eSwazini bekunamadoda ekade vukuza indlenkulu engayifuna. Lwafika ngonyaka ophelile besiye khona ngoLwesine. Siyobhava ukuvalelisa mnandi namanzi. Ithi
ngonyaka ophelile lwafika unyazi lwashiya ibusiso lwathi malifika kwabanjwa lamadoda akade seyifunwe engatholakali ithi sekusele le ndoda engapha eSouth Africa bayifuna kabi uthi lo munye hayi njengoba unyazi lifikile nje kungolesithathu ngolesine namhlanje ngolwesibili kubanjwa amadoda ekade asele ekade engayifuni isilo saseSwazini ngezibusiso uShembe afikile uthe uNkulunkulu uma ifika epha izibusiso abantu baseSwazini wathi bangawalahla amasiko abanamathele kuShembe izwe labo lizophila liyaphila ke eNazaretha izwe laseSwazini lisenabantu lisenamakhehla lisenamadoda lisenomama lisenamakhosikazi angijike lisenamantombazana netintombi to uthe ubaba eDumbe wathi akakhulumi ngabantu abayuqhuqaba wathi thina siphinda kathathu yena uNkulunkulu thina singabantu tu wathi ke uyacela sibe ngabantu abakhonza uNkulunkulu walelizwe ngiyafisa ke la ethempeleni singabi uqhuqaba sibe ngamaNazaretha onyazi ngiyafisa amaNazaretha la ekhaya sikhonza uShembe ngeqiniso kunesikhathi esikusona abantu abasivuma isihlalo uthe ubaba eDumbe abangiphika ngihlala basangiphika namanje kade sheDumbe wathi abangangivumanga ngihlala namanje abangangivume ibandla laseSandanezo izulu liyana ilanga libalele kusebusuku ulele uyaphaphama kusemini noma ulele emini uyedwa uNkulunkulu okufanele simkhonze sifanele sihlale manje sibheke isihlalo lapho singakhona sikhonze yena kuphela ngoba sizwile inkonzo ekade ikhona emini ukuthi ezulwini kukhona yena kuleli gede okungenwa ngalo uyena olawula khona zithi lezi nsizwa sesifanele sesikufanele siwazile ukukhonza uShembe sesiyibonile imisebenzi yakhe sithanda ngoba ukhuluma ngoNkulunkulu uthi wokhokho bethu nemikhosi namasiko akhulunywayo ukhuluma ngamasiko abantu abamnyama zike zaphikisana lezi insizwe zenza idebate ithenye iBhayibheli liyasikhohlisa iBhayibheli lisho ukuthi zonke lezi zizwe ezikhona amaNigeria umaSulumane azalwa Adam noEva hawu lesihleli phela silalela lezi insizwe ziyaphikisana ithenye hayi iBhayibheli alisitshela iqiniso akufanele sikhonze uNkulunkulu seBhayibhelini ngoba kakazasho lutho kithi hawu sahlala sinomvakela ubiyela sithi nazi insizwa zizosishumayeza singamaNazaretha zithi thina sifuna lo uNkulunkulu ofikele kuthiwa unyazi lwezulu ngoba ukhuluma ngokhokho bethu sashaya ihlombe sathi bazinsizwa zaseSwatini akekho omunye uNkulunkulu hlalani kuye lo uNkulunkulu enimbonayo esize naye thina silandela yena yaphuma inkonzo yasekuseni sahamba saya ngaphakathi emtsitsini esigodlweni kwafika isilo sakwaZulu
kwafika inkosi yaseNigeria, wangenwa kwaphuma kwayinkonzweni ngesabatha leli lokuvala. Uthi uNkulunkulu angazi amaNazaretha ukuthi ayibonile yini lento eyenzekele ukuthi uShembe ehle ezulwini. Nimbonile amaNazaretha uShembe ehle ezulwini na kube akubanga lolu kuvuka. Uthi nimbonile uShembe ehle ezulwini ezokwenza into yakhe emhlabeni. Uma nicabanga isilo sakwaZulu sihlanganiswe yini nesilo saseSwazini nenkosi yaseNigeria, wasishiya lapho baba. Kodwa wabuza umbuzo ukuthi siyambona noNkulunkulu ukuthi laba abantu abahlanganisayo bebakhulu ezweni, ukhandizwe ufuna ukukhandeka isizwe sisha. Akithi iNigeria yaba unumber 2 ukuphume eAfrika yeNigeria. Number 1 kwaba iEthiopia, iSouth Africa kwaba yokugcina. Ingakho uNkulunkulu wehlela kuyona ngoba sikho esinye isizwe esiyoba ngale ukusuka kithi. Ushembe wayevela bazi labantu kudala. Uhlanganisa amakhosi aphethe izizwe ukuthi awahlangane kukhona into ayikhandayo yena. Moya kaNkulunkulu awuhlale kule mphefumulo yakhe. Insimo kaShembe le esikuyona azikhandele yona. NingamaNazaretha abonyazi, hlalana onyazini. Asiphumeni manje ukuthi sithi khona abantu abazosithatha basise kuShembe. Abantu abasamfuna uShembe, sebefuna imali. Bazi imali manje abantu esontweni. Ngicabanga ukuthi isikhathi amaNazaretha okwakhulunywa ngaso njengoba kade sihlabelela sikusakubona kuphakama, sakubona Judea, sithi phakama masango, sisho amasango asebuhleni ukuthi mayiphakama ngoJulayi singene sikhonza uNkulunkulu ebuhleni. Asiphi ubusiso, asiphi imihla ukuphila, asiphe ukuhlala kahle, sihambe siye emakhaya nezibusiso azosipha sona. Sekufanele manje siziqoqele ukuba sonyazini kuphela. Namhla inkonzo isesigodlweni, kusasa ungangezwe lakhe indlula mithi iyobingena emanzini. Umlando lowo ofanele ubhalwe phansi. uShembe yobhabhathisa isilo, uyokhombisa umhlaba ukuthi njengoba ekhona emhlabeni ubani yena. Angazi ukuthi sifike sidideke kuphi uma uNkulunkulu ehlele esihlalweni bese simbone efana nomuntu. Yini le eyenza uShembe emehlweni ethu nasemqondweni wethu ukuthi asuke kuyo? Yini efika isusa uNkulunkulu kuShembe? Yini le efika isidide bese sithi uNkulunkulu uyefana nathi? Siyadumala uma abantu esinabo ebuhleni uNkulunkulu athi mayiphume ezakithi sikhuze ingcwele sithi sisonke, kanti asikho sonke. Kukhona ukufa okukhona amaNazaretha. Cela ukukhuluma ngakho bese kuvalwe inkonzo. uShembe akaza kancokola. uShembe izinto ayikhulumayo ziyoba khona kuze ukuphela abantu ukuthi bamkhonze. Yonke into uShembe afika yisho iyenzeka njengoba eshilo. Namhla kukhona abantu amaNazaretha abakhandwe uhulumeni, angisho njalo, okuthiwa banobulili obufanayo. Angibuze komama, cela mahamba ungiphakamisele isandla okwathi makufika ingane yakho wayibona isencane usayigeza ukuthi ilolu hlobo
inobulili ofanayo. Uma ngikhumbula kahle kwakuJuly ka-73 uthi uNkulunkulu wayesesihlalweni ngaleso sikhathi. KwakuDisemba. Uthi ilanga belishisa kakhulu. Ngihlele endlini. Sengilindele ukuya enhlangakazi. Ngithe einganeni zamakhosazana asenza ngaphakathi, azithatha isitulo sami zisibeke emnyango. Bese ithatha umatrasi ziwubeke eduze kwesitulo, ngizohlala khona. Uma sengifuna ukuphumula ngihleli phansi, ngizobe sengisuka esitulweni bese ngihlala kumatrasi. Uthi zakwenza ingane. Uthi ngithe ngisahleli esitulweni, ngizokhuluma ngento abantu abangezukuyibona. Ngiyayibona mina ngamehlo ngoba ngiyayazi. Uma usendlini emhlophe ubuka phesheya egcaweni, izihlahla zazingakabi ngaka. Ithi inkosi, ngizwa abantu bebamba umhlangano egcaweni, amadoda amathathu nenkosikazi eyodwa. Uthi ngase ngiyasukuma la ivrandi ngama ngenyawo ngabuka ukuthi labantu ababamba umhlangano egcaweni, uthi base bayengibona angithi abantu bakamoya. Uthi base bayangibona base bayawuyeka umhlangano, base bethi uyasizwa nange silalele uShembe njengoba sikhuluma la, inkinga yethu sifuna ukuphumelela kulo mhlangano esubambile. uShembe wasixosha ezulwini ngoba nathi sifuna ukulawula ezulwini. Wathi asize emhlabeni, seze emhlabeni kubantu. Waphinde wasilalela uShembe sifundisa abantu ukuthi abaphuza utshwala, ababhema ugwayi, abaxabane. Usesilandele ufika uShembe ukuthi abantu abayeke utshwala, abayeke ukubhema ugwayi, basonke. Ezulwini lakhe wasixosha. Ithi inkosi-ke bathi-ke labantu asisukeni la siye eGoli siyobambela khona umhlangano. Ithi-ke wayesethi lo nkosikazi hayi eGoli kuseduze, ngoba usendaweni akuyo uzosiza uShembe uzwa yonke indawo. Asambeli siyofuna izwe likude siyobambela khona umhlangano. Ithi-ke inkosi, ngifuna unkosikazi kamoya. Ngathi akabalandele laba bantu, ngamnika ibhuku lokuthi afike abhale yonke into abazoyikhuluma kulo mhlangano wabo. Ithi bahambile bathe umhlangano bayobambela emahlathini aseZimbabwe. Ithi inkosi sebuyile, lo nkosikazi wabuya nebhuku. Umhlangano wabo bathe mabe uphethe wanqunywa unkosikazi. Uthi unkosikazi, aninaso isisombululo sokuhlakaza ibandla likaShembe. Aninaso isisombululo sokuthola abantu. uShembe uhlakaza isonto lakho, wena wawumkhulu ezulwini, wawungasabuzi kuyena uma ukuthi ilanga likhanye noma kuse wawusukwenza. Waxoshela lokho uShembe ukuthi ezulwini wena usuyazenzela ngaphandle kwakhe. Yingakho amaNazaretha kuthiwa la ekhaya ungayenzi into elingashili izwi likaShembe, kulalela izwi. Ngoba nasezulwini kulalela izwi likaShembe. Ithi-ke le nkosikazi, hayi lalelani, imina engizonitshela esizokwenza. Mina nawenza umhlangano waba yimpumelelo. Ikuphi konje lapho kwakuthunywe khona uJohn? Ithi ngahamba ngaye eSodoma, ngafike ngashumayeza amadoda, ngashumayeza amakhosikazi, ngashumayeza amantombazana. Ngathi bonke laba bantu abangamlaleli uNkulunkulu wabo abalalele mina ngizobenzela izinto ezinhle, ngizobapha imali. Ngicela amadoda athandane wodwa namakhosikazi athandane wodwa. Uthi bangilalela. Ithi-ke le nkosikazi, ithi-ke inkosi, ithi-ke le nkosikazi namaNazaretha ngizowashumayeza azothandana wodwa.
Pastor Bhalika Manazaretha leso sikhathi siyeza angazi sofika kusiphi isiqo sofika kumuphi ushembe nize ningavumi uma kufika lowo moya ithi noma ngabe kukhuluma umuntu ogqoke njengami ethu ingelozi vele ezulwini ningavumi kuningi la esontweni sekukhona kuyathandeka ngisho ukuthi ke Manazaretha izinto ushemba ayikhulumayo ziyafika siye emhlanganweni nje kaJulayi siyoloba amagama ethu njengoba umshumali kade ekhuluma ekuseni la ekhaya asisebenzeleni izulu likaShemba kaNgcwele asisebenzeleni ukuthi uShemba akhumbule okhokho bethu ezigodini zosiza lapha babhajwe khona sizoqala emakhaya sifike sishisa impepho sibameme sibatshele ukuthi sesiyahamba siye emhlanganweni angivuselele ebandleni lasebuhleni angivuselele esanda nezwe ukuthi ishisa impepho uhambe ebuhleni bese ufika ebuhleni uyabanikelela ubapha kumaya ungayitiki wedwa ngamatabunga emhlanganweni imndeni yakini bilambile balinde impepho ezohlatshwa ngoba eyabo niyazi ukuthi inyama yempepho bashumayela ubaba uyivalile uthe inyama yempepho ayinazi izoso uma uyithathe kathi iphakwa manje uyena edokodweni ufike edokodweni sishintshile ayisesiyinyama angazi abakhokheli no mama kade sihamba lapha eSwazini sabe igodlo siphekelwa bephethe ikhaftini lezi ezinkulu ngazi kuthiwa yini othina sobabili lezi khaftini eziphathwayo omama eyinezibambo size sibabuze waphela kade thina sibahlele bephakelwa naze ngani mama ukuthi nizophakelwa na khaftini ezingaka idlo abantu abaningi kuthiwa yini akusiyi-1 mila idouble mila ngikhulumela ukuthi inyama yempepho yasemhlanganweni bangcwele akufanele uye nayo edokodweni ngoba imndeni yakini izohamba ekuShembe ithi inkosi kade usihlabele nemndeni ethe emhlabeni ayisihlabeli kodwa thina inyama usuyithathile wayinika abantwana bethu bayidla emadokodweni bayifaka ukhali asiyidli thina mayisino sawuti sinokhali konke abazokufuna ungabaniki iShembe ake ngikhuze lokhu ke kuyanda ngasenhlanhluthini ngibukile ekuthuthukeni ngibonile naseSwazini ngesabathu ufuna ukuyonikela kubaba ngesonto futhi unophusha abantu uyonikela kubaba ithe inkosi lapha eDumbe yathi mina ngiyanakana mina uma ngikubona ukuthi uzakima ungazi ngikulula ukuthi ngikuxoshe ukuthi uyakhuluma ngithi inkosi kubusisa usukume sibuye isibusiso size kimi ngoba uhlule kungazi ukuthi ngubani ngiyakukhuza ngikubonile enhlanhluthini la ekhaya ubuso bodwa ufuna ukuya kubaba uthi kwaba mawungangiboni ukuthi ngubani uzofika unikele ngithi inkosi kubusise sihlale sibusiso uthi ungasukuma sibuye bashumayele nebandla lala ekhaya ngicela uShembe simazi ukuthi uNkulunkulu amen ngicela simnikeze inhlonipho lepheleleyo indlela owayekhonzwa ngayo okhokho bethu ifika nathi sifune yona ngoba njengoba sesingasagugi nje sibe amakhehla sibe izalukazi kusho ukuthi kukhona la esesigeje khona umthetho kaShembe kodwa ke sifanele ukungasakhuli sifanele baba ungasakhuli sifanele bomama ukungakhuli
1 ufike ulotshole ushade thebe nenyongo utshela umthetho waleli ikhaya kuthiwa la ekhaya uzopheka ukudla uzokwenza itiye uzokwenza umyeni wakho ukugeza ushanele igceke uma ngingathi bashumayeli ake baguqe abasashayela lamagceke ngikhuluma ngabakhwekazi afika umyeni wakho athi leli gceke likhulu alinazi izindlu ngicela ukwakhe enye indlu lapha ujike wena kube wena osuzoshaya umthetho bese thamakhehla alomfana lo walanda umuntu ozawusha umthetho la ekhaya uphethwe inkosikazi akabuyi akasuke emhlabeni asimlandezela ngoba samshela khona emhlabeni akakwenzi livele ikhehla lithi kuleli gceke la makhona lomuzi awu4 kukhona indlu lapha kwabheka ngeso akayakhile kukhona indlu lapha kwama wakho akayakhile kukhona indlu lapha kwamntu yedwa akayakhile ilendlu yakhe nomkakhe kuphela ziphi lezi ndlu lezi ngoba izindlu emzini wendoda zinamagama umuzi wendoda unegama akithi umama oshaya umthetho takafuna ezindleni ngifuna 4 room wakhe nekhishi ngaphakathi uma umkhulu wayakha indlu la ekhaya athi kwakhona umuntu yedwa ushe endlini yakhe uma elindi lezokhuluma nokhokho bakhe alalephi ayisekho le ndlu la ekhaya uzolalaphi usefika unkosikazi wami wathi ufuna 4 room wakhe nekhishi libe ngaphakathi uzopheka ngamasosipani ake kuxabana abantu ke la ekhaya kuhlangana umndeni kuphunyelwe ngaphandle komuzi angithi ushembu wakhe abantu shembu wakhe isizwe kufika lapha esangweni kuphathwa indishi izophatha indishi kuthiwe kuzokhunyelwana umlotha uzoqhamuka umlotha kuyohwaba ibhodwe nesitofu uzotholakala umlotha ozohlanganisa umndeni la ekhaya kukhunyelwana umlotha kuphela ukuxabana ithe insizwe lapha eSwazini nikela ithi kade nginikelela omkhulu abaxabana uthi fika inkosi yathi kimi laba abantu othi angiphalamule ngale nina niyaxabana nani bazolamuleka kanjani laba bantu ithi ngimbizile umkhulu wakho omunye nathi ngiyalikhuluma udaba lwakhe uthi wathi akayilaleli indaba yalo ngoba yena emhlabeni ingane yakhe imakhela umuzi lona ayikho ingane ezomakhela umuzi akafuni ukuhlangana nomfowabo uthi nasemhlabeni besaphila babesho njalo ithe bayilo kube xabene lapha emhlabeni kukhona indaba ngikhulumela uJulayi njalo bangcwele ukuthi asile kuyongcebeleka hayi asile insizwe kuyobuka intombi ezinhle asile kuyovakasha kuloya muzi kusezulwini la siyoncenga ushembe ukuthi akasincengele laba bantu abasenza babe khona kodwa ngiyagxila kulele yemizi shembu yakhile imizi khona eParliament akuwona umuzi wesonto lo wakhe inyazi lapha ngakaseme kukhona enaleni igama lomuzi wakashembe lapho kwenziwa khona imisebenzi wakashembe thina amadoda nizimpunga la emva kwami ake aphakamise isandla othi umuzi kayise igama lakhona ubani kithi kwamfazi yedwa emzini kamkhulu kwamfazi yedwa imizeni yakhile kukwabani ayizubizwa ngokwamasipalipali ngokwamakhumalo ngokwamgani umakhumalo zoba khona yini idalwa kulomuzi ngiyabonga abaphakamisile uNkulunkulu alikhulise nokhokho benu tshelani nabanye ukuthi imizi iyakhiwa ngiqonde lana ke eNazaretha sesivala inkonzo mshumayeli uthe ubani ngalezo hlabelela ithi inkosi siyakujulayi uma ufika unikela ngo-100 rand
nginikelela bakithi athi ushembe inkosi kubusisa ithi awuwazi umndeni wakini awuwazi umndeni wakangiba ungakanani awuhlukanisanga kuzofika abaphambili bawubanga lo-100 uphele bayafika abazala wena umnikelo uphelile ngiyanikela shemba kangiphenduli ngiyacela manje ngasaletha ngithandazise awaphendule ithi inkosi igama lomuzi yile lihlukanisayo ukuthi lo mnikelo wawuphi umndeni nginikelela bani ngiyabona ubalulekile negama lemzi ngoba iy'bomo ziningi ezolweni kuhlala ngokwey'bomo zemndeni kodwa manje ushembe ufuna sihlukanise uthi ushembe imiza yakhiwe iyamaNazaretha iqanjwe amagama niyezwa bobaba asikisi-ke thina sihlalela ukushini njengani nje uzoqamba uforum shumayela uyitholela ingane ngikhulumela-ke bangcwele ukuthi siyakujulaya silungiseni sihambe senkulunkulu siyothetha amacala sazi futhi ukuthi uma siya kuNkulunkulu siyofika sikhulume esithini kuye sithi uma simcela sikhulumele nemnikelo yethu shembe umnikelo wami nginikelela bakithi entanda kubukwa igama lomuzi lelo useyafika ushembe yami emasangweni afika bize ngibiza ukhumalo wakantanda kubukwa sebuza lo mndeni bayawuthatha umnikelo kodwa uma ungahlukanisanga uthi ushembe kuza sonke isizwe sifike siwubange lo mnikelo bathini laba bangatholanga bathi kuyoze kuthole thina ngitshele kumndeni wakini uma usuka lapha uye MTN ukuthi laba abasemuva uma bethi lokho okucelayo kuyoze kuthole bona wena ngithi wena wazi bayothola nini ukuze uthole lento oyicelayo kushembe ngikhulumele ukuthi-ke bangcwele sinake ushembe usifundisa lokho singamsoli ushembe sithi siyanikela izinto azenzeki kanti thina njengoba kukhona abantu okuthiwa indoda mayishisa impepho nina bakithi nina abakulomuzi mkhulu biza sonke isizwe sakho namhla emhlabeni senza ukuthi ababengabizwa usekhona emhlabeni bangangeni kulesi sithembe uma uthi wena sicela wonke umndeni wakithi iy'talo zakithi zize khona bayofika ngomsombuluko bafike inyama siyiphelile bafike babuze ukuthi kanti sibizelweni bathi inyama kade izolo bathi konke lokhu akade kucelwa kutholakale lutho ngoba thina sidlanga lutho shembe usifundisa lokho bangcwele inkosi usekusile amen shumayela ukuthi ukhona ucebisile asihlabelele ingoma